Vele sasho singomakhanya sathi uMchunu benivele nimdakelwa nje, benivele nimnyela. UMchunu akayindawo bafana bami, uMchunu akayindawo zinja. UMchunu umholi. Akaze uMchunu waba implicated kuma scandals o corruption up until 2025. Ake ngithi nje 2024, let me say up until 2024, akakazi. Kudala uMchunu ewumholi we-ANC ezikhundleni eziphezulu ezihlukahlukene. Kudala sakhula thina ubaba uSenzo Mchunu ewumholi lapha kwi-ANC. Ngikhumbula kahle mina isikhundla sakhe nje sokuqala engisikhumbulayo, wayekade eyimeya yeTheku. That is the first position mina engahlakanipha uMchunu eyibambile lapha eThekwini, wayeyimeya yeTheku. Sephatha izikhundla eziningi kakhulu. Kulesi sobu Minister of Police ubesebuya ihlandla lesibili, ubesesiphatha okwesibili. Kuzo kuyo yonke leminyaka uMchunu akaze abe involve ezintweni eziphathelene necorruption, akazanukwe futhi akazanukeke. Ingakho mawubheka lama allegations wonke awamanje, wonke awale term le, awale term, awekho awenye term mhlambe ewumholi kwenye indawo noma ewuminister of police on the first term, akwe awekho. So uMchunu benivele nimdakele, benivele nimjwayela kabi, uyabo. Baba uSenzo Mchunu mfowethu, siyabonga ukuba umholi oqotho kuze kube namhlanje. Sebenomona, sebeyakuninda, bayakunemba, bayakuninda, bayakufaka, bayakugximeka, bayakungcolisa baba uSenzo Mchunu. Bahlangene ngawe ikhohlakale imgodoyi, bakwenza isacrifice, banikela ngawe, basacrifice ngawe. Siyazi ukuthi iANC ifuna ukufaka uPatrice Motsepe as a president of the ANC. Manje ukuze uPatrice Motsepe angene kahle kumele kusacrificewe ngobaba uSenzo Mchunu, ngoba uyena oyi credible candidate ukuthi angathatha lesi sikhundla. So ngoba kuyabonakala ukuthi uba umuntu ongacontesta kucontesteke kulesi sikhundla sobu president beANC obulandelayo ubaba uSenzo Mchunu, bamsacrifice ke oMbalula, bamfaka emgodini khona bezovulela uPatrice Motsepe isikhundla, ngoba kumele uPatrice Motsepe angacontestwa. Kuyaziwa ukuthi njengoba uSenzo Mchunu eqhamuka eKZN nje, meke waliphakamisa igama lakhe wathi uyangena uyasicontest isikhundla sobu president, kuyaziwa ukuthi yosukuma iKZN ime ngeenyawo imsupport. Manje ukuze uPatrice Motsepe lo ongaziwa umuntu ukuthi wake walenzelani izwe ukuze angene, lo ngelona ngisho ipolitician, ukuze angene kulesi sikhundla kumele kunikelwe ngobaba uSenzo Mchunu, afakwe emgodini, anembwe ngama corruption angawazi, kuthengwe o witness E no witness Msunu ukuthi abahambe bayo testify against ubaba uSenzo Mchunu, ngoba uyasacrificewa khona uPatrice Motsepe ezoba upresident, umalu umshana ka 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 usibari njalo ka Ramaphosa. Siyakwazi lokho ukuthi nifuna ukufaka usibari ka Ramaphosa, ingakho ni sacrifice uSenzo Mchunu. Siyakwazi lokho. Maye benimdakelwa nje ubaba uSenzo Mchunu, benimnyela nje. Thina asali ukuthi usibari kaRamaphosa angangena esikhundleni uma engabe kuphuma uRamaphosa, uyabona. Asali thina ukuthi iANC ibe yifamily business yakwa Ramaphosa, kungena usibari wakhe, usibari ka Ramaphosa, uPatrice Motsepe. Asikwali lokho, kodwa yekani ukusacrifice i-innocent man, yekani ukusacrifice ubaba uSenzo Mchunu ngalamasimba wenu. Amasimba enu wenzeni? Kulungile, sizonivotela uma sekuvotwa, angene uPatrice Motsepe leyo, kodwa khululani uSenzo Mchunu, ngoba ubaba uSenzo Mchunu akenze lutho. Niyamsacrifice, nimenza umhlatshelo, nimenza umhlatshelo ngoba niyazi ukuthi ukucontesta kwakhe kungamnika inkinga uPatrice Motsepe, ngoba ayaziwa amava kababa uSenzo Mchunu. Ayaziwa amava kababa uSenzo Mchunu kwa-ANC. Kuyaziwa ukuthi ubaba uSenzo Mchunu vele angavotelwa ngo-elethu lapha eNazareth, ahlulwe uPatrice Motsepe. So njengamanje kusacrificewa lo ukuze kuphendlele lo indlela, lo undlalela ured carpet ukuthi lo ahambe phezukwakhe. Siyazi ukuthi nenza ubaba uMchunu ured carpet kaPatrice Motsepe, niyamendlala phansi, nimlayer down so that uPatrice Motsepe ezohamba phezukwakhe. Siyakwazi lokho. Uyabona nje kuleli table leli elila vele le 3, le 3, le 1 2 3, amasimba lawo kusejele lemsunu le, vele kuyejele lokho. Amasimba 1 2 vele sebephakathi, kusele lomsunu lo, uyejele lo. La la kulaba ya uNhlanhla Mkhwanazi, uFani Masemola, uShadrack Sibiya, bese kuba uKhumalo. Into ekumele yenzeke la njengamanje, le 3 le ungayicount, le counter le ya 4. Nangu uFani Masemola, uKhumalo, uSibiya, ulokhuza uNhlanhla Mkhwanazi. Into ekumele yenzeke la, kumele kwenzeke i-reshuffling. USemola kumele axoshwe. Fani Masemola ukubhede kakhulu. Yonke lento yokuthi ubaba uSenzo Mchunu ayithole ngathi manje uyanembeka ingenxa yaloya loya uFani Masemola. Kumele axoshwe nje uFani Masemola with immediate effect. USibiya kumele aboshwe vele. USibiya uyaphakathi ejele, ujoyina le 3 le. USibiya kumele ajoyine le 3, uyejele uSibiya phakathi kwezimnyama. And then iposition kaFani Masemola kumele ithathwe uNhlanhla Mkhwanazi. Nhlanhla Mkhwanazi uyena abe unational commissioner, athathe leya position kaFani Masemola. And then udeputy kababa uNhlanhla Mkhwanazi kumele kube uKhumalo. UKhumalo kumele athathe iposition yalesi siboshwa esusibiya. UKhumalo kumele abe udeputy kuNhlanhla Mkhwanazi. UNhlanhla Mkhwanazi uyena ophethe amaphoyisa nationally, ideputy yakhe uKhumalo. USibiya uyejele, uFani Masemula uyaxoshwa, uyaxoshwa nje kuleya position, aqhubeke abe yiphoyisa nje elingelutho ngoba uhlulekile, wenza amasimba amaningi. Ngingakukhawuntela mina amasimba enziwe uFani Masemola afaka ubaba uSenzo Mchunu enkingeni ngenxa yokufeyila kwaMasemola. Uminister manje uye ongathi usenkingeni. Ziningi ngabe izinto engisazoyicounta mina ezibe wrong kuyo yonke lento, o wrong bakaFani Masemola, kodwa manje sengingazi ukuthi ubaba uSenzo Mchunu isigebengu, kube kuSibiya isigebengu ngokuhluleka, ngokuba ntekenteke kuka National Commission uFani Masemola. Manje kumele axoshweke kuleya position, idliwe ubaba uNhlanhla Mkhwanazi, udeputy wakhe kube uKhumalo, adle iposition kaSibiya. USibiya yena kumele ayejele. USibiya kumele ayephi? Kumele ayejele. USenzo Mchunu kumele asuke kuleya position yo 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 yemini yokuba uminister of police. Ubaba uSenzo Mchunu kumele asuke kuleya position. Enze njani na? Kumele anikezwe enye position noma abuyele kubeni imeya. Wayephethe kabi, wayephethe kahle kabi iposition yokuba yimeya. Ubaba uSenzo Mchunu kumele anikezwe enye iposition, abe yimeya. Noma abe uMinister of Defense Force, abe uMinister wamasosha ubaba ulokhu, noma aphume nje kwezomthetho, kweze security, aphume complete, noma abe uMinister wamanzi, water and sanitation, izinto ezinjengaleyo, noma abe uMinister of Sport ubaba uSenzo Mchunu. Kodwa nje kulezi ze national security.